nawe umlilo. Angithi ngeke sithandaze singahlabelelanga. Uma sohlabelela wena oJehoshafati oqala iculo bese siyathandaza sibiza uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi bathi sebedlile emva kwesidlo bahlabelela ingoma. And awukazi uyihlupha ufuna ukuyazi leyo ngoma. Hallelujah. So impilo yeworshipper ilele emthandazweni. Umhlabelelo lo uhlabelela sekumphumela womthandazo wakho. Futhi umhlabeleli ukuzila ukudla into yakhe uyajwayela ngeke uthi uzohlabelela uhlala usuthi. Kufanele kube khona ispace eswini sakho ukuze umoya mawuhlabelela uhambe kahle ungahlali usuthi kanti umhlabelele enkonzweni. uJehoshafati wamemezela ukuzila ukudla ngamanye amazwi wayiqumela lo mfana ngoba sinabafana kodwa mawuthi abahlabelela bafuna ukuhlabelela siyabona inqubeko mfana. Ngoba ushuthi njengoba ubaba uShozi ethi manje usefuna enye promotion kusho usefuna lesami school it's okay. Uma ethi kufanele bavele abafana abazoworshipha la yenkonzweni. Ngiyayibona yomdanso incane sifuna ama-worshipers abafana. Umfana ahlabelele enkonzweni. Akusho ukuthi nabizela ukuphakamisa iphika kuphela kodwa nokuworshipha enkonzweni. Angithi uDavide ethiwa waworshipha kwaze kwaxega umutsha. Hallelujah. Memezela ukuzila ukudla. Iworshipper liyathandaza liyahlukana nokudla. Kunosuku elithi namhlanje ngiyahlukana nokudla. Ukuthi ke nje mhla uthi uzozila ukudla ekhaya vele kuphume inyama yenkukhu. Angazi kanjani. The day uthi uzozila ukudla uvela uthola ukuthi kuholoma ka-enzo. So mawuzozila ukudla always kuba khona umuntu ozovela kuphakela ukudla okumnandi. Amen. Hamba kuphakele noma isigwaba kanti vele uyasithanda ngoba that day uzila ukudla. Improve yokuthi ukuzila ukudla kubalekile. Wabona ngoba ngisho umuntu oncishanayo mangabe uzila ukudla uyakuphakela ngalelo langa. Kunjalo Nkosi. Uma uyisemsebenzini ubona umuntu ethi ayawuze ngala sizodla ingoba uzila ukudla uyazi usathana ukuthi mawuzila ukudla hayi sukani madoda umkhathi uyadabuka. Wamemezela ukuzila ukudla. Iworshipper lifuna uNkulunkulu. Iworshipper libheka kuNkulunkulu. Iworshipper liyathandaza. Funda verse 19. Anganikwa ikhundla lokuthi aboshe but kuyavela manje ukuthi amaLevi yes enze njani asukuma umdumisa ukwenza umuntu uma esukuma wenze njani ake ngikhombise wenze njani umuntu uma esukuma ngifuna ukubona laba sebelela hallelujah Amen. Hallelujah. Iworshipper liyasukuma. Lisukuma ngenyawo bese lisukuma nakumoya ngicela lihlale phansi. Ngixolela ngenxa yokuthi khona abantu abadala. Hallelujah. Akwazi ukuthi umuntu omusha ngathi ayibonge Nkosi. Amen. Ngicela uphinde verse 19. Uma ukumdumisa uJehova ayikho into edumaza njengomzalwane odumisa uNkulunkulu ehleli phansi athi ngebhaxa. We worship you my Lord. Uthe phansi umntana womuntu phansi isihlalo sesize sathetha senze iworshipper lelo. Hey, Nkosi yami. Hey. We give you all the glory. Uzibeke izinto umntana womuntu phansi sakuze kwaphuma ngisiphi ikhenkele namahithi. Iworshipper umhlabeleli uthethe
Nkosi yami. Umdumisi uyasukuma ngesinyawo lalabe edunyiswa phakathi kwabo madunyisa uNkulunkulu akuhlalwa phansi Nkosi yami. akuhlalwa phansi akuhlalwa phansi ngoba masidumisa uNkulunkulu kufanele siphakamise izandla kufanele sivule imilomo yethu sihlabelele kufanele siyaluze esontweni. Can you imagine umzalwane ahlale esihlalweni then 3 hours ehlele esihlalweni akenyakazi Nkosi yami. ngisho bangabuza abantu bekhona nenkonzo leyo ngimbona abantu bekhona ayikazi the time tela kuhlatshele nokudunyiswa kuthiwa siyakudumisa ake uwokhe la ake wehle wenyuka siyala madimoni sihlabelela sidumisa uNkulunkulu siphakamise izandla. Amen. Fanele ukuthi bethu umzalwane asishayelele uNkulunkulu izandla. Mawusemusho uyasukuma bazalwane. Ubani ongasikhombisa ukuthi uNkulunkulu ushayelwa kanjani izandla? Yes. Indlela yokushayela uNkulunkulu izandla ushaya izandla ngaphezu kwekhanda. Hayi ke mawuyishayela wena nomngane amathela phansi ayikho into ngoba khona abazalwane abathanda ukunamathela. Uma sekudunyiswa uNkulunkulu qaqeka wesithothobala usukuma ngeenyawo zakhe zemumva. Nkosi yami. Faka phansi. Nkosi yami. Nasekhaya futhi uzofika safa phansi. Wena nje wonyakaza mhlawumbe ushindlu lo phakathi kwalo uphumbaleke. Makungashindlu uhlawuhleli phansi uyanamathela phansi uthi ndele. Ngisho uNkulunkulu esedunyiswa endlini inyakaza awuzwa ngoba uhlawuhleli phansi. Nkosi yami. Ngiyathandaza uthandaza ushisi sweet. Uduchepisi. Abadumisi bayasukuma akusho ukuthi ama-worshippers ala ngaphambili uma ngabe edumisamile wena ngehlala phansi usemkonzweni. Nkosi yami. Akhona erenke akunebhalito la. erenke umuntu wenza noma yena ithanda umemeza. Yes bakwethu ohamba ethonye ngohlala oya ngala nangala nayo imoto oya phezulu nayo imoto erenke kodwa enkonzweni siyafocusa siyaconcentrate ukuze uNkulunkulu asikhulule. Ngendumisi umdumisi akahlali phansi umdumisi uyayaluza ngathi usele ebhawodi angasengenele ebhawodi kodwa kunayo ifeeling yakhona ukuthi le bhawodi akuhlali umuntu phansi engathi unesiko uzingane ahlale phansi. Nkosi yami. Usuke esethi khalula Nkosi yami. Nkosi yami. uyayaluzwa le bhawodi uyadunyiswa uhleli phansi uyathandaza uhleli phansi wenziwani uhleli phansi uhleli phansi uyahlala. Nkosi yami. Mawusemkonzweni ungathi ulahlekile ushiwe isitimela. Asidingi ukuthi kuze kube khona osibanibani ukuze sidumise. Amen. Osu-6 osu-30 bathi siyadumisa. Masidumisa siba ngesinyawo, masidumisa siphakamisa izandla. Sithi umkhulu uSomandla. Sithi great thou art. Amen. Umkhulu uSibanati. Amen. You are holy Lord. Amen. You are the order and the finisher. Amen. You are the beginning and the end. Uyisiqalo nesiphetho. Nkosi yami. Sitshela uNkulunkulu. Siyadumisa abazalwane. Asingabi imali engadumisi. Asizilo kuzogcina amacala la. Nkosi yami. Amen. Abadumisi basukuma bebenesiyabo. Ungathi bayambona ongabonwayo ungathi uphambi kwabo bathi wena lonkosi kade sasifuna ukubona. Nkosi yami. Hallelujah. Basukuma abadumisi. Yes. Basukuma benza njani manje? Ngezwe elikhulu kakhulu khona abantu ukuthi bakuthandazwa Nkosi yami majestic sweet makuthula ikeyboard sebeyele yemntaka babizwa ukulimaza lento ngelibilayo. Can you imagine ingane zakho zihlasela amadimoni zihayisa unokuthi azokuhlaba ngempama ngetimoni. Jwayele ukuthi bakuthandaze uthandaze
ungasho umuntu egule ekhaya ufike la enkonzweni uDumisa uyofika ekhaya ephila. Dumisa. Qhubeka manje, funa ngizansi. Nalento ye worship team. Iyafuna abahlabeleli bake babizane bodwa. Ngiyayibona ukuthi abahlabeleli bagqoka ingubo ezifanayo. I like it 100%. But engathi bangagqoka ingubo ezifanayo plus babizane eke bezothandaza ndawonye bazilungise. Ukuze bathi babehlabelela amakhono umuntu olele ekhaya avuka athi angikwazi ukungaya enkonzweni. Hey. Bahlabelela abaDumisa bethola umlilo. Amen. Bengena amagama natheni. Bengahlonishwa inabantu. But make bathi nje Jehova uwena wedwa uyisiqalo nesiphetho avela uNkulunkulu enyangazenyanga sathola imizi yabantu. Ngoba kuhlabelela abahlabeleli abazilungisa. Bahlangana bahlabelele bazilungisa bathi mhlambe nje lo 3 days we weekend siyathandaza abafothula sikhona siyohlangana ngesonto bese sibreak umkhuleko wethu sifuna sithi masiyakonzweni sonke sihlabelele umsebenzi wethu sonke lo bayehlane. Yes, it's a prophetic ngiyaprofeta manje ngiprofeta phezulu kwempilo yakho la namhlanje ngifuna ukuthandazela abantu abazoba ba-worshipers. Amen. Awukazibona ukuthi usuyakwazi ukuweshipa but namhlanje ngifuna ukuthandazela. Mina ngiyakhumbula ukeyboardist laba bethi baba sicela ubeke izandla phezulu kwethu ukuze uma sithinta ikeyboard uNkulunkulu asisize siyifunde. Namhlanje angiqashi ikeyboardist. Angene entweni yesound. Inonjiniyela bayo ababhekana nayo bangasuke mina bangitshela ukuthi ayisasifele ukuthi asazi nombaba ngasilekelela yini. Bayahlabelela ngoba kufanele bavele abathi shila sizohlabelela njengamanje sizibona ama voices ethu engekho right but ukuhlabelela siyacela kuJehova kwenzeke. Ngisho uhlabelela ekhaya uthinteka abantu uthinteka ngomakhelwane. Yes, ukuba Dumisa benjani behlonishisiwe ubungcwele ngoba mangabe uzoba uDumisa kufanele uhlonjiswe ngobungcwele. Hallelujah. Amen. Yini uhlonjiswa ngobungcwele? Ukuthi mawuwele esonweni usivume. Ukuthi makukhona isono ngisho ngathiwa uzikhalelile awusidlanga but uzihlambulule. Futhi niphume kulento ukuthi mangiyozihlambulula kusibanibani uzohamba exoxa ngayo indaba yami ungakhathazeki mntaka baba uyohlaba uNkulunkulu. Isono bafowethu mangabe sesivuma kufana noma usendlini encane. Okushiya endlini encane uvela uflash ngoba akawuphinde ukubheke. And itoilet ngeke ulizwe lapho lixoxela abantu. Ngeke ulizwe. Axoxela umuntu itoilet. Ulungisa lokho kulungisayo uphume lapho ugeza izandla zakho uhambe. Nomhlambululi kufanele abe njalo into ayizwile eyizwa kuwena ukunikeze advice after that athasithandaze mntaka bakho. Bese nawe uyaphuma kuloko. Iworship. Mhlabeleli. Asikafike ekutheni ugqoka kanjani. Ngoba nokugqoka komhlabeleli kufanele kube nenhlonipho phakathi. Angathi eworshipha ngaphambili babe bethu abafana ish engathi ngamthola. Hallelujah. Mawumfana wona namamasela kade ekhulunywa ngawo uyaworshipha la ulokhu usivezela amamasela. Hayi khona amamasela wafeza ekhaya hayila. Like dress mawumzalwane nje gqoka. Kune protocol yokugqoka komzalwane, kune protocol yokugqoka kwasezweni. That especially ozodumisa awubafutha akagqoke kahle akagqoke right. Hallelujah. Amen. Intercessor. Ngiyoba ngokubona ngokulandelayo. Kodwa umuntu ongakhulumi lo wemandla. Akhulumi lutho. Umehluko intercessor ufika kuqala. Inkonzo njengoba izongena ngo10 kusasa wena ufika na ngo9. Ufike la uyaluza uthandaza. Uthandazela yonke into ezokwenzeka. Nawe futhi uhloba ngobungcwele. But wena umehluko awuzizwa laphambili. Ungayihlalela lapha, ungayalusa yonke indawo, uyathandaza. Umsebenzi wakho ubathandazela abazalwane, uthandazela ibandla,
uthandazele yonke imisebenzi eyenzekayo ebandleni. Abesibili la bengifuna ukuthandaza nabo. Ibandleni nama-intercessors bayagcwala abantu phakathi. Bese number 3, ngivale ngo-MC. Alikwazi ibandla ukuba no-MC abawu-2 unyaka wonke. Kufanele bavele abantu. Khona abantu engifuna ukuthandaza nabo abathi siyafuna ukuphatha inkonzo. Uyiphathe kahle inkonzo kaNkulunkulu ngenhlonipho, but uyiphathe. Uma u-MC kufanele ukulwele. Number 1, ugqoka kahle, formal. Number 2, especially mangabe wazisile. Number 2, kufanele ulwazi uhlelo lweliphatha ukuthi uyoliphatha kanjani. Like uhlelo lwebandla. Uhlelo lebandla kufanele ulazi ibandla lolo zoliphathela uhlelo ukuthi lukhonza kanjani. Amabandla amaningi anento ethiwa umphethisho. Thina sibizi ngomphethisho, sibiza ngendumiso. Let our Father who art in heaven. Hallelujah. Uma ngabe uvula inkonzo, u-MC uvulisa inkonzo, if lo muntu obekade sovula inkonzo akawufakanga lo mthandazo, that means asenzanga ngendlela uNkulunkulu wase-House of Grace afuna ngayo. Akusizi ukujaha ukuhlabelela umthandazo singawenzile. Masicela ubabukwana sithi angathandaza uma eqeda. If akasenzeli ubaba wethu osezulwini, our Father who art in heaven, wena MC usungasenzela nomuntu omunye asenzele umthandazo wethu lapho. Bese uhlelo uliphatha kahle. Uma ngabe uhlelo ungalwazi ozoliphatha, wocela ubhalelwe lona. Kuba uhlelo lenza amaqashu ungene ngala engathi ulokuzana ubani umdlalo webhola. Inhloso yehlelo lwebandla kusuke kufanele ilandelane, iyajoyinana. Bathi siyokhuluma ngokulandelana. Namhlanje ngifuna ukuthandaza nomuntu othi ngifuna inkosi ikubeke kahle ukuthi impela ngiworship. Number 2, ngifuna umuntu othi inkosi ngifuna ukuba yinxusa. Umsebenzi wami ebandleni ngithanda ukuthandaza. Ngithandazela ibandla noma ngikhona noma ngekho. Number 3, laba bathi inkosi ngifuna mangiphethe uhlelo ngiliphathe ngendlela, ngiliphathe njengomuntu unkonzo, ngiliphathe njengosisilindo. Mabe ngekho labazalwane abawu2, ubone wonke umuntu eqalaza engathi ushiwe isitimela ukuthi ubani ozophatha uhlelo. Hayi, angikwazi ukuhlabelela. Akabaliphathe uhlelo ngoba bekwazi ukuhlabelela. Mina ngiyakwazi ukuphatha uhlelo, angihlabeleli kwabona. Mina kumele vule ngomthandazo ngithi socela uNdungu asenzele ukuthi ngiyazi uzohlabelela. Mangqeda lapho uthi ngicela uSibanibani asenzele ukuthi ngiyazi ukuthi akubona ukuthi uma u-MC uphoqele ukuthi uhlabelele. Cela sibe ngenyama.